uNkulunkulu ufuna ubuyele kuyo uyomkhumbuza ukuthi manje ngiqala ungigabaza because of ama situations. Ngiqala ukungigabaza ngoba mina ngeke ngashonela umntwana. Ngayibuza ngathi baba bewubuphi ungihlekisa ngezitha. Nebantu abadala buyela kuye. Uthi moya engcwele uma wena wandisa insuku kaHezekiya usuthe isikhathi sakhe siphelile emhlabeni. Ngithi mina nesama sikapheli. Nebantu abadala ungakhulumi nomprofeti othuniwe. Ungakhulumi nomprofeti othuniwe. Umprofeti naye uthuniwe. But kunendoda ebamba izinto. Nebantu abadala uzokuzwa uzokulalela. Kunento oyicabanga wena ngenhliziyo yakho. Ube ne-idea yokuthi ake ngithathe imshanelo ngiyome ekhoneni. uNkulunkulu gave you a vision. Leyo vision wena wayithatha wayibambela ngokwakho. Wangabuyele emuva wathi uNkulunkulu ngabe wena ongiphicebo lokuthi ngikhona ukusandisela ngokuncane. Wathatha imali yakho wayothenga imshanelo wayobe ekhoneni yangathemba umuntu. Uzenzela uNkulunkulu sekunikeza ivision. Wangabuyela kuye nebantu abadala. Wathi leli cebo remember abantwana bakaIsrayeli. uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe ezweni lokuqala. Wahamba nabo nebantu abadala wabalusa wawawelisa ulandela uNkulunkulu. Bathi mabewela baba nendlala. Bathi sebenendlala bafuna isinkwa uNkulunkulu ehlisa imana. uNkulunkulu bekababona ukuthi balambile. They had to ask ukuthi moya engcwele phela manje silambile. Batshela uMose lona wayithungela uNkulunkulu. Wena mayifika indlala wenze njani? Makufika isikhathi sendlala uyabona ukuthi I've been applying for the past 3 years or 10 years. I've graduated. Ngiya ngokuthi mina kumele nguthola umsebenzi ngoba ngifundile. Noma this God that allowed me because in order for me ukuthi ngiqede isikole angazi ukuthi bekuthiwani ngisesesikoleni. Mhlawumbe bekuthiwani noma engafunda ngeke ngasasebenza. It's not about ukuthi wena ufundile. It's about ukuthi uyabuyela kumuntu allowed you to finish isikole. Uqede isikole phansi kwemfundo. Nebantu abadala. This is not about ukuhlakanipha kwakho. Abanye abantu bese befuna umuntu efundile just like sokubizwa nje ukuthi ubefunda ukuthi nebantu abadala. Uyela kuNkulunkulu uthi moya engcwele angazi mina mangisesikoleni ukuthi iqale isebenze khona ngoba akusingawe. Kunomndeni nabazali. Ne kunabazali abazondwayo okuthiwa soke sibone lengane yakhe. Ufunda vele ngaphansi kwento sizonke sibo. That on its own is a blockage. That on its own is isiqalekiso wena. Uyayibona ukuthi manje sokufela lezono zabazali bakho ukuthi bafuna ukulaywa ngawo. Na wena unalento ukuthi mina bangifunda ngiyazi sengifunda kusebenza. Uyaqeda njalo. Uyela kulo baba. Othe noma sifika isiqalekiso wasiblock wathi lo ugraduate phambi kwamehlabo beka. Amen. That is the God that is saying. Nebantu abadala uthe sekwenzile wena wayitshela ukuthi kuzenzakalile nje. Nebantu abadala bathe sebefuna amanzi abantwana bakaIsrayeli wabuyela uMose kuNkulunkulu wacela waqhumisa itshe kwaphuma amanzi. Ukwalibona phitshe eqhuma umuntu eshaya ngenduku bese kuphuma amanzi. That is uNkulunkulu ekuvulela indlela ekuvulela ingekho. Amen. That is uNkulunkulu ekwenzela umusa indlela ingekho. That is uNkulunkulu esiphuza uphuma uqabezela ungomile ungekho dehydrated uthi mawuphuma bengakuboni. God are the very same people bawukhohlwa umusaka kaNkulunkulu. Bebethi mase sebebuyela kuye futhi aphinde abaxolele abenzele iplans sengizothobela bani manje uzophinde bakhulu. Ngoba yena ngeke asastay. Yonke into eyenzakale manje you can still correct it. Just go back to him. Nebantu abadala sizokhuleka but mina I'll only give guidance ngezinto uNkulunkulu engimbone ezenza base ngiya kuye engibone engazenzi ngisazenzela ngubani. Nebantu abadala uthi emhlabeni encwadeni yomshumayeli yonke into kulomhlaba inesikhathi sayo la emhlabeni. Akusena ndaba ke wena ukuthi ngesakhe isikhathi uthe mina kimi kuzokwenzakala. That means esakho leso sikhathi. Leso esakho leso. Yabona lento wena oyikhulumile esakho akusise sikaNkulunkulu. Uthi yonke indaba nendaba enomzuzu wayo. That when wena uzwa sowulunguza ungibona ngiphuma ngiyogibela eTexas ngithola umsebenzi. Indaba nendaba enomzuzu wayo. Kufika ngalesi sikhathi unga-expectile. Ngalesikhathi ungasalindele usuyitshela ukuthi awulipe laqeda usuba iexample noma ungayenza ungafuna kanti la ngoyikhala kasibanibani.
kuthiwa yonke indaba lena inomvuzo wayo. That when uzwe indaba ubungayilindele ukuthi hayibo ube nakusasa uyavuka kucaca ukuthi uNkulunkulu umusa. uNkulunkulu weqiniso. Usengenelele esimini sakho. Nebantu abadala, that is uNkulunkulu engimaziyo. That is uNkulunkulu that we save. Uthi kunesikhathi sokufa, kunesikhathi sokuzalwa. Nebantu abadala, kunesikhathi sokutshala, kunesikhathi sokuvuna. Mayikhuluma ngosokutshala, whatever that you do today is omuya. I promise you. Yabona laba abantu abasikhama yikho badlala ngani ngizoxoxela ke mina. Bengathi ayikho bese noma ungenza into embi hawu abantu abenziwa izinto abenzakali lutho. Into ibuya even nje. Ingasabuyi kuwa isibuye ezulu emhlabeni. Nabantu abadala akwenzeki. Akwenzeki yonke into yenzayo. It cannot be now. Kodwa izokwenzakala. Nebo nokho nabomkhulu. Uthi kunesikhathi sokuthola, kunesikhathi sokulahlekelwa. That when I say uyitshela ukuthi now I'm stable uNkulunkulu usengipha umshado. Usoyitshela yabona manje uNkulunkulu usengipha umshado ulahleke. Ungabulahli kusuka uNkulunkulu. Ungamphiki uNkulunkulu. Kusho yena wathi kunesikhathi sokulahlekelwa. Akayistayithanga izinto ezilahlekayo. Akabalanga ukuthi kulahleka ini. Nebantu abadala uthi kunesikhathi sokukhuluma nesokuthula. Nebantu abadala, do you remember uNkulunkulu ebusisa uElizabeth ngomntwana? Nebantu abadala ukuthi uZakhariya uNkulunkulu wamthola esethempelini. Uma efika ethempelini uZakhariya usenza umsebenzi kaNkulunkulu. Can you understand kahle? He is still serving God in the temple of God. Kodwa akanayo umntwana. Akathi ngoba ayenzeki into engiyifunayo uNkulunkulu akekho mina ngisamkhonza. He is still serving God. After iminyaka engenamntwana. And then in the midst of that, ufike ingelosi kaNkulunkulu ayithumele ngoba uNkulunkulu unendlela athumela ngayo ingelosi zakhe. Nebantu abadala. Mangikhuluma ingelosi kaNkulunkulu ngithi ungamdeleli umuntu. Ungayiboni ngathi wena ungcono uzazi okudlula omunye umuntu. Because uNkulunkulu uses people. Labo etshela ngathi wena basile. Lona uzothi mayikhuluma umthathe kancane uyangibhedela lo ngaqoqa ibrekebhukile. That is God. Usebenzisa abantu bakhe. Mayisethe umyalezo ubekile akushiya ukuthi umuntu fanele aqhamuke ehamba ngephothe ukuze uzomlalela uzowa. Isemhlabeni kaNkulunkulu la. Nebantu abadala. That's why nothing is ever guaranteed. Engahamba ngephothe kusasa uyoqhamuka ehamba ehleli la nje nathi. uNkulunkulu esemthathe wambuyisela emuva. I remember there is this umkhulu besinayo enkonzweni last uye wakhuleka waguqa wathi uNkulunkulu I had everything. What ayikho into engaze ngibe nayo ungiphuce yonke into namhlanje ngizovuma. Yes, usuka ephileni waba nezindlu uNkulunkulu wathi yabona uNkulunkulu mase kufuna kuye. Uyabona lezi zinto esikhonzile uyayithatha. Lezi zinto esibelivela kuzona. Amen. Nebantu abadala. Amen. uZakhariya ithengo sikaNkulunkulu mayifika yamtshela yathi kunomntwana ozoba khona. Kodwa ngicela ukuthi nimqambe igama nithi uJohn igama lakhe. Nebantu abadala. uZakhariya akazange akholwe kodwa futhi ubemazi uNkulunkulu. Eseke wambona emthemba. Then uNkulunkulu wabona ukuthi lona njengoba engakholwa ake ngimvala umlomo ngoba uzogcina ehamba ekhuluma kubantu abaronke bese lento ingenzeki. Phela isiprophet kusokuyinto kaNkulunkulu. Kusokuyinto esahlelwa emkhathini. Yabona uNkulunkulu bayethi mangisalungisa ngisaprepare kuzomela ukuthi ngisuse abantu abamayo ngisuse izinto ezizoma ngisuse abantu abazoblocka ngenhliziyo. Usukhulumile. Wathi ngizomvala umlomo. Uthama kaphuma lapho abantu akade bapreachela ngaphandle bambona ukuthi lona kodwa ikhona wagcina ekhuluma ngama sign language because uNkulunkulu khonto angafuni ukukhuluma. Amen. Ezophazamisa izinhlelo zakhe. Remember uElizabeth wayezothola uJohn. Manje okuchaza ukuthi lento izofika seyithikamezekile. Yamushwa nebo khokho nabomkhulu. Amen. Ukuthi aqale ukuthi avuleke izwi uvule kumntana wakhe sekazaliwe. Kodwa besamsefu uNkulunkulu eseyisimungule engakhuluma. Kodwa bemsefu uNkulunkulu nebantu abadala. There is a period okumele ukuthi umsefu uNkulunkulu noma ubone ukuthi la kenzanga ngendlela engifuna ngakhona. Nebantu abadala. Remember uMose bayihambile entabeni, wahamba entabeni, wahlala eyolalela izwi kaNkulunkulu. Labantu kade ebaseva ebenzela yonke into, abantu abambonile uNkulunkulu ephila kubona. uNkulunkulu angeke ahlale into eyodwa ukuthi wena sengimkhebile ngiyazi mangithi ngifuna 10,000 uzonginikeza. Sometimes uzothi ujwayela athule.
yes ethi ujwayele athule nebantu abadala uma esahlela entabeni uthi ngicela ubuyele kubantu bakho bayethu uyafika sebezenzela ithombe ebasibeni nekathi kuthulekile wenzani uphephela kuphi that when u decide ukuba nama option amanye uthi mina ngicela ukuthi ngibe nento engizoyikhonza ngoba usathulile uyawukhohlwa umusa uyamkhohlwa uNkulunkulu ekwenzela iqiniso uyamkhohlwa ekunikeza isinkwa uyamkhohlwa ekunikeza amanzi bethi abantu ngeke uzube nalawo manzi bethi uzobona uqhamisa uqothukile wena uNkulunkulu akubone akuphe nje 50 rand okufika urelax awumboni uNkulunkulu enza iqiniso kuwena bantu abadala singayikhohlwa imisebenzi yakhe emihle yomusa bantu abadala yazi uNkulunkulu unabantu bakhe abathandayo I remember uNkulunkulu eyokhetha uGideon wamfika uGideon eqashile in fear because ama-Israyeli aye athekwe sephuqe yonke into besaba kuliwa uNkulunkulu wahamba waya kuGideon wathumela ingelosi yakhe wathi ngicela uhambe uyokhulwa laba bantu nebantu abadala uma imthumela uthi uGideon kanjani because mina I'm the weakest uthi mina I'm the weakest in the family. Who said you are weak? When we tell you what you are weak, there is a warrior in you. Yabona the warrior in you leno oyivalele. Amen. Just keep it and allow yourself to be a warrior. Uthi uNkulunkulu wami ngicela ukuthi ungitshengise makuthi ngampela wena. Ngicela ukuthi mangiphaphama la leli ground libe limanzi. Wathi mayevuka ekseni uNkulunkulu noma engakhuluma khona into ezokhombisa bekuuye. Just that thina sifuna ukumlalela. Khona into ezokhombisa